okufanele baba uSidumo ngakhula kakhulu baba uSidumo ngimhluphekele ngimbuke emzini abantu wo-TV ngimthanda ngagcina nami sengifane naye kodwa kuyasolakala futhi ngathi ngizalwa uyena hawu kuyasolakala impela ngathi ngizalwa uyena uSidumo lokho ngizocela ukuthi kodwa abantu bengakukhuluma emphakathini ngoba kusaphenye uzosiye manje bese bayopheleka amagazi amathathiwe nje ayofaniswa nomndeni wakho ukuthi uyiyo ngempela ingane kaSidumo yes babe bengakubiza abantu ngembungulu akunankinga hayi ngijabula kabi abona basho usisimey kwani phathwe sanibona baba siyaphila ninjani baba siyaphila njengamanje ukhuluma noMelusi Khumalo under Imithetho TV umfana nje oqhamuka emsinga emthaleni esigodini seNkosi uMajosi siyajabula kakhulu ukuthi ukhona nawe namhlanje sikwazi kakhulu ekubeni uMC baba namhlanje simnobani ngizokubingelela kuqala zikazi kaMashobane nina enaba ngogcabasho wathi uyinina kandakanina ngiyabonga ukunibona ngamehlo ngu-MC Bonoza kanti ngaziwa kakhulu njengomeya waseMbodi umuntu ophusha kakhulu i-service delivery emphakathini yebo emphakathini kali iqhaza elikhulu emphakathini baba namhlanje khona into osiphathele yona estage nginokubona ukuthi uyashisa estage nanokuthi abantu abaningi banokukufanisa noSidumo ifika kanjani indaba yokuthi gcine sekuthiwa ufana noSidumo baba bona kuningi ngiphethe stage njengamanje ngoba ngise-flex nawe uyabona ngise-flex so kuningi ngiphethe stage abantu abalindele into enhle makukhona mina estage ngoba ngiyathanda uma ngiqashiwe ngakhokhelwa kahle bese ngenza futhi nami okusemndlandleni wami ukuthi ikhono lami kalipho uNkulunkulu ngiyaliveza ubajabulisa abantu mntakamama zilikazi kaMashobane yena-ke okufanele baba uSidumo ngakhula kakhulu baba uSidumo ngimhluphekele ngimbuke emzini abantu wo-TV ngimthanda ngagcina nami sengifane naye kodwa kuyasolakala futhi ngathi ngizalwa uyena hawu kuyasolakala impela ngathi ngizalwa uyena uSidumo lokho ngizocela ukuthi kodwa abantu bengakukhuluma emphakathini ngoba kusaphenye uzosiye manje bese bayopheleka amagazi amathathiwe nje ayofaniswa nomndeni wakho ukuthi uyiyo ngempela ingane kaSidumo yes babe bengakubiza abantu ngembungulu akunankinga hayi ngijabula kabi abona basho usisimey kwani iphathwe ithandayo lapha koSidumo ikhona iphathe ngithanda kakhulu laphana kunjani kuSidumo mayithethe naye kodwa sisimey ngikuthuma futhi ikhona kakhulu ikhona thiwe imbungulu iyahlupha imbungulu ngicabanga ukuthi into nje mhlawumbe eyadalwa ezulwini ukuthi imbungulu nje iphume iwumuntu nje ophila ngama-T-bags namanje nje uzobakupha estage-ke manje kufanele baba kufanele hayi ayikhale baba ngizohlupha kamnandi ngiyafisa futhi nabanye abafuna ukungithola ekutheni ngibanandisele ngoba ngise-flex impela nje ngiseflex impela nje ngisagxuma ngiyatholakala ephejini lami likaBonoza elithi Bonoza 7 ku-TikTok bese sithi laphana ku-Facebook sinokhuzani sinomjijelwa sibaningi nje siyigenge sijabulisana ngiyatholakala ku-Facebook futhi lapho uBonoza uhlanya yebo yonke indawo khona ku-social media yonke indawo ukuthi Bonoza nje uyakhona yes ngikhona baba ngikhona kakhulu baba sibonge kakhulu cha izohlangana estage ningatshela umuntu ukuthi ngibonile ngoba ngifuna hayi ngesisho bafuna usoqoma bazophinda amagama Hey!